Mamdlamini. Yebo. Sewusihlahla. Usihlahla wakwabani? Lo zalwa umasathandekile. Hey, umasathandekile? Yebo. Ungazelaphi wesihlahla? Hawu, hawu. Angikwazi isihlahla, angikazi awungazi. Waluthi hawu, hawu, hawu. Angikwazi awungazi. Amamncane akufonele nje. Ubani umamncane ubamncane wakho mina anginawo ubamncane wakho lapho wena muntu. Angisiyo umuntu ngingane. Lalela lana, lalela lana wena wena. Ngilalele babamncane ukulahlelani babamncane. Ubamncane ubani ubamncane wakho? Wena. Nanti ibhadi lambo. Ngumamncane mina. Yebo. Ubamncane. Umamncane wakho, ngumamncane wakho. Yebo, lo zalwa masuthandekile. Hawu, awu uthole wrong number. Akusumamdlamini lo. Yimina uma James, umamdlamini. Nje ke. Lalela lana wena wena mfana, ngazi uma umfana noma uyikhehla noma umdala. Angikwazi awungazi. Ngiyakwazi mina wena umamncane wami futhi. Ngithi ngizocela imali nje ngoba ngithola itoho la elokuzaneni eSpringfield. Ithi imali yani? Yokugibela. Ngizoyithathaphi mina imali? Angithi umlungu uthe uzosikholela wesihlanu. Ngithi mina mamncane ngicela ukunikeza imali ukuze kwazi ukuthi ngiye etohweni baqede etohweni basithatha kubuyisela imali yakho mamncane. Oh uyifuna lenkani angithi? Ngiyayicela. Asazani nawe, awufuni ngani imali yakho yokumkakho? Uyisihlobo sami nje wena. Angisona mina isihlobo sakho mina ngwakwadlamini angikwazi wena. Umamncane ulalela lana wena. Umamncane wami wena. Umamncane lana wena mina ngiyena umamncane wakho. Uyangiphika mama, uyangiphika. Mina ngiyena umamncane wakho namfana. Uyangiphika manje mama. Wakwabani isibongo sakho wena? Umhlongo. Umhlongo? Yebo. Nangu umhlongo bo. Indodana kaMasuthandekile. Kamasuthandekile? Ehhe. Nanti ibhodi labo. Usihlahla. Lalela lana ngikwazi. Awufuni ungazi noma ungazi mama? Angifuni nokwazi miningi imigigi la encingweni. Angifuni nokwazi uyithathe phi le namba? Ngithi baba omncane. Baba omncane wakho? Ehhe. Ngifike nizolanda imali. Hayibo anginayo imali. Ngifike ngabo bani ngabo 10. Yelalela wena ungaxabanisi nami ngikunike imali yokugibela mina ngisebenza. Ngifuna ukugibela ngigibela noma ungishayela ithikithi ke noma ibhasi. Nathi ibhadi lami. Tshela ubaba omncane wakho akunike imali wena. Ah, uyangixosha. Angikuxoshi tshela ubaba wakho omncane ukuthi akunike imali yokugibela uhlukane nami uyezwa. Awungithandi mama. Angikufuni uyangithanda wena. Afuna ungamukela mhlawumbe noma Angikwazi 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 awutshela baba bangani bakho ungaboleka ubona imali wesihlahla. Nginebuhlobo mina uMamdlamini isihlobo sami. UMamdlamini isihlobo salo muntu engingamazi wenkulunkulu wami. Ngikwaze lapho ubani okunika inamba yabo wena mfana? Ubaba omncane uma sothandekile mhlongo. Uma usathandekile mhlongo. Yena usudlala ngami wena. Uyazi mina ngizokuphoxa wena. Ungiphoxa ungiphoxa kanjani ngengane yakho? Hayi suka uyona wena ingane yami mina anginayo ingane umhlongo usihlahla. Eh Mamdlamini.